Sanibonani la kuwantshuphakama, ngibingelelo sifundo. Inkosazane yakwaNjomane uSenamile Mhlongo usevezile nje ikhono lakhe lokulingisa iy'ngoma zamaciko akamaskandi kanye nolunye uhlobo lwey'ngoma. Le ntokazi-ke ibeke isithatha imbangi ngendlela ebukeka ngayo, lapho khona sibala khona igcokama elisha kanye noKhuzani. Lezi iy'nsizwa zombili ikhala ngale ntokazi uSenamile Mhlongo. Le ntokazi nje ivele iy'bongele ibonge nje ukuphostwa yilezi iy'nsizwa bese imenshina igama layo. Engazi-ke lezi iy'nsizwa kungabe y'qonda ukuthini ngokulinamathela le ngane yakwaMhlongo. Sacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ukuthi wena ukubona kanjani lokhu iy'mbangi zombili inamathele ingane uSenamile Mhlongo. Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.